Yebo mfethu sibuyile siDurban Network. Siku-Mother of All Maskandi Festival. La sobheka khona into ezihlukahlukene yazi ke kupronyotwa noma kunyuswa yona le show ukuthi ke ibe nama attendance kuphinde kugqugquzelwe nabantu ukuthi bavotele ama artists abathi njengamanje ke ngino Stelo Mncube. uStelo is a motivational speaker. Uhleze namagama awapha abantu uphilisa abantu ngamagama ngokuhlukahlukana baningi abantu abalaphekayo. Nasi siyasimbambe ngesandla siDurban Network. Stelo mfowethu ake sikhulume nje ngawe sithi nqampu noma singeke sikuthathe konke. uStelo Mncube ubani? Angibingelele mfethu, ngibingelela ababukeli bakho. Sihlangana la e-workshop siki-Mother of All Maskandi Festival. Sithi up Zimdola, sithi up Mother of All. Ngikukhozi nami lapha ngolesine kumazwi oqala usuku ngithe ngifike nami ngizosupport ozakwethu. Kodwa nje mfethu ngiyabonga kakhulu. Kuningi engingakusho uyabona. Mhlambe ongibukele lapha bake bangibuza imibuzo eminingi isicelo yini ekwenza ukuthi ufike la ukhona. Kwenze njani? Kodwa ke engingakusho mhlambe mfethu ukuthi wonke umuntu unala isuka khona. So ngithi mina before kuze kufike usicelo zokumotivate. Qala wena umotivate ukuthi usukaphi. Asifani mfethu. Mhlambe wena washiyo ubaba mina ngashiyo uma. Mhlambe unabo abazali mina nginabo. So yonke into osuka kuyona la usuka khona kuyimotivation. Mina ngithi ngifika ngizokumotivate. Ngisuke sengizokhulumela phezulu kwento vele kwawena engakulalisa ebusuku ekwenza ukuthi ufuna ukushintsha lesimo okhulele kusona yabo. Abantu abamnyama bethu bayasokola. Abantu abamnyama bahluphekile. Iningi labo abantu abamnyama mfethu abaphumelele banezitori yokuthi ngisuka la. So ngeke ngithi ke mina i-background yakho akube yiyona ekukhuthazayo mfethu ukuthi ube lento ofisa uba yiyona. Yeah. Kusho ukuthini ke ukuba la kwi-Mother of All namhlanje ngiyazi sopronyotwa amathikithi nabantu ukuthi bavote ukuba khona kwakho la kusho ukuthini? No mfethu kahle nje ngiyayithanda into Mother of All Maskandi Festival because beside umculo igqugquzela ukuthi abantu abamnyama abahlangane. Either umsuthu umpeli umuntu omnyama akahlangane uyalazi ukukhoza ukuthi uredo yesintu. So nabo ke Mother of All into enza ukuthi ngifike angiyona ingcenye yayo kodwa ngenxa yokuthi yenze umuntu engizwana naye engijwayelene naye ngithe ngifike ukuze abantu babone ukuthi awube kukhona nabanye osicelo. So abantu abalandela usicelo babone ukuthi hey nami fanele ngibe lapha if nabantu abanjengosicelo abangacula umaskandi abangekho kumaskandi abamotivateayo kodwa into yawo wonke umuntu ingakho ngila mfethu. So ngizocela ukuthi abantu abavotele ama-artist abawathandayo ukuthi ngoba kuwina iKhantam uGatshani waluwina iKhantam nami nginalela miqhawe kodwa ngizovota lapho ukuthi ubani engimfiselayo ngeke ngimusho ke la uyabona ngoba kuyi-secret yami. So ngiyacela ukuthi abantu abathenga amathikithi futhi ngiyacela ukuthi abantu bavote mfethu. Ya bavote nje mfethu ngoba ayikho into emnandi nje ukubona iciko. Siphile esikhathini la amaciko akhona ayacindezelwa kuzuza abantu abangaculi ngamaciko. So sekuyisikhathi sokuthi thina abantu asiwasupport amaciko. Ya ilokho nje mfethu. Kuwina iKhantam njengoba usho liyisiqalo mhlawumbe sebhizinisi lokungena embonini yamatekisi. Ungakhuthaza uthini kumuntu ozowina le Khantam eseseqala mhlawumbe ithi it's like a reception yakhe yokuthi angene ku-business? No mfethu kulula mfethu. As much as ngeke ngikhulume kakhulu ngendima yamatekisi ngoba ngiyazi kodwa ake ngithi nje ngiyazi abaculi baney'nkabi ezibasinelayo. So kuzoqeda indleko ukuthi mawukuthi uyaperform uhamba ngey'moto eziwu-4 sewuzohamba ngemoto eyodwa ne-team yakho uyabona. So then mhlawumbe-ke njengoba usho-ke nje ukuthi usengalisebenzisa ngendlela ethize ekudinga ukuthi fanele azi imigudu yakhona engeke ngikwazi ukukhuluma ngayo manje. Kodwa nje ngingakusho mfethu ukuthi lo zoluwina iKhantam ngineshow izomphungulela iy'ndleko iKhantam. Mfethu Stelo siyabonga kakhulu. Danke ngani yakwethu. Siyabonga mfethu.